Welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are in the streets and you are looking for lovers. Abantu abalontsolo phakathi. Kamla ngem nabafethu ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Njengoba nazi ke bafethu, as always, I'm not alone. Phethe there's a production behind me, Phethe Ghost Walker behind the cam, and we're here on the street looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi. Hey, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are in the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyumuso khona ubube nana abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe there's a cross section behind me. Ngiphethe ngiphathe Ghost Walker behind the cam, and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi. Kale nguyiwani? Nezani? Azanga Usiduka zasetsheli. azanga kwe wrestling la. Konje yayithi lepahla unokuyishaya lena high energy level. Maximum effort. Oh, maximum effort. Work. Maximum effort. Na ikapuli mele phela ngisi couple besibona kanjalo. Buzo sokuthiwa nje maximum effort akase khona ikapuli ke lapha eqhamukayo. Sanibona bafethu. Hamba kanjani? Ngikhuluma ngathi ngibona ngilokhu ngathi nikhomba ngale nje ilini. Uqani bafu? Hayi khona mina khona. Nani? Sure. Right. Hey cha naze na askisini soleni ukunihlasela kanjena. Sibo ibona sesen round no amajitam la it was a protection CMTV thina ne. So laba bagadele out le phethe camera ukuthi bengasibamba iqonzi. Yabo. So bubona uyashutha? Hayi no kunento esishuthayo, so ngiyona le ngifuna ukuyichaza njengamanje ukuthi sishuthani bese mekuhlapha uyithanda bese ngiyadelete yabo, because ngifuna ukuthi mayiqala vele like sehlangana sesikhuluma then bese ukuthi mhlawumbe mosa uyithanda then seyidelete yabo. So into esishuthayo kahle kune campaign esiyenzayo ngoba sengisho CMTV kune campaign esiyenzayo. Le campaign siyiqalile baqale uFebruary ngoma inyanga yothando. Yes, le campaign isiyenza about abantu abathandanayo, sibabuza if baphathene grand yini inkinga yabake bahlangabezana nazo bexazulule kanjani yabo, just ukumotivate abantu emakhaya ukuthi na ke uthando lisekhona and uthando yabo into emnandi. Yes, kuba nenkinga kuphinde kulungiseke yabo, kuqhutshekwe yabo into kanjalo. So if anankinga nalokho bafile umbuzo nje leyo embala bese ngiyantetshana nalo wesiqhubeka nosuku lwethu. If unankinga nalokho singayishaya nje fast and then sitshele nje ukuthi mthandana kangana nomthanda kangaka waziwa muhle mamazi ibuko nazo yafanelana. Unjani right? Shapi kamla ngovusi mina uba noni? Matladi. Sicana zinafanelana bese nahlangana phi kanjani senifaka ibuko ndawonye? Sahlangana imall. Emall? Yebo. Oh okay. Yini yachaza ngoba fowethu? Hayi ngizothini. Ngibona umjito alright bekakhulu. Yeah. Oh. Decide ukunginika i-chance. Awusibi into esanda ukukhuluma ne? Umuntu ethula umuntu wakhe ne? Yeah. Ngiyabona nina how long ndawonye bafo? Sisine boma 1 year something. Yabona nikhokuthi kwenza. Hayi vele ngiyazi inkinga yabafana le. Hayi yebo le yakhulela nje nami nje yabo la ngitshola khona ngazi ukuthi nginesikhathi esingakanani manje. Ngisho ngabuza nalezi inqo la ezazi ukuthi ngakuthi ziyajola angazi ziyajola ley'nqo zami. Yeah. Manje bethi ngitshele bethi imamazi wachazwa yini bethi manihlangana. Uthe 1 year and some months. Yini yachaza ngemamazi manihlangana? Ish, David nesibonela nje umuntu okhulu yabona andimthanda umuntu omncane. I know yabona isicaphe usmart usile. Ngingoku islender type zami guys. Now islender. Now uthanda bese. Yeah. Uthanda na? Yeah. Oh okay. No, cha bafisa into yini. Ngiyabona nje cha nifanelene bafo. Ngaphandle kokuthini nje kwethu, yeah, ngaphandle kokuthini. So ngitshele phela because showcase abantu lento wayibona kule kumamazi bayibona nabo all over. Yeah. Yabo and showcase bayashare phela intombazane le la uhlezi unaye 24/7. Yabo unokuba yedwa nawo unamajita akho, so uyamthemba masuku engekho nawe. Ndiyamthemba umuntu omana akakaniki izizathu yabona sebenza. So ukuthi kube lento ongayithembi. Oh ne. Yeah. Oh okay. Akhonto. But okay. Thina ke sila ukuthi umuntu uyambona umazi. So okay. Oh okay. But in terms of like out of 100 umthanda kangakanani?
10 out of 10 akanikwa ke. Yeah, it's maybe ngake sithi 9 out of 10. Oh okay. Yeah. Share nje la 1 lo yeah. Simbeke nje Yes. eqaleni Yeah. lo 1. Wena ubhoti umthanda kangakanani 100 of 100? Ngithanda 95. 95. Share lo 5% lo yokuphoxa disappointment. Oh okay. No ngiyanizwa afisa kunankinga. No enye ishandi bengifuna ukuyibuza ke yabo because sengibonile ukuthi nona niyathandana kamnandi into eni right ngiyabona niyathembana. Wena nje yami uyasithemba yini? Ngiyasithemba mina. Yes wena. Yeah. Abela ndleka. Yes wena uyasithemba yini? I don't ngiyasithemba like. Like mase ungahambi la wedwa uyasithemba ukuthi angeke umflopele lo muntu. Uhamba nolova bakho wedwa engekho yena uyasithemba ukuthi ngeke umflopele. Ngiyabuza ndokuhleka kangaka. Yini ngathi uyaflop already nje ngathi khona vele into esiyenzayo already. Yini konke eyenzayo already? Hayi. Yini ngibambe like vela kubuza kuhlaba ngenye question la ne. Wena question yakho. But I know man Uyasithemba. Hayi. Okay, hayi cabafo. Mama when uyasithemba? Uyasithemba showcase. Sure. Ifoni yakho uyayithemba yona. Ukuthi mangathiwa ubafo kuyenzeka uyiphethe njengoba nihamba nje no2 mhlawumbe kwenzeke egcine ephethe ifoni yakho engene ku WhatsApp mhlawumbe ufuna uku-add number yabo ufuna ukukhuluma nomngani wakhe mhlawumbe ufuna uku-add number efonini yakho ku WhatsApp wakho ungamvumela ukuthi ayenze lento leyo ngeke upanic ukuthi fuck usezobona usibani nosibani Annex. ngeke Yeah. usho 100%. ungamprovela lokho manje umkhombisa ukuthi ayinaye gcwala ngestyle Yeah. ngicela umgcwasele ngibona ya ngicwala ukuthi hayi mama zilokuthenjwa ngempela leli usho vela into ezingixabanisa Ngisho. Niyabona bafu umama zothi nje icela ucheck ifoni yakho ibuke ku WhatsApp ukuthi akukho lutho yabona xa sine chance ifoni yomuntu ungaboyicofa ayicofa ifoni why I believe in so awufuni ukucofa ifoni uyakunika imvumo ipermit ukuthi no it's fine you can check my phone awufuni wena na that was the first thing ngithethile ukuthi ifoni yakhe ipersonal yakhe yabo so ke ngoku andi expectanga uba uzawuphathe yami nami uphathe yakhe mhlawumbe le nto leyo yenziswa yini ngoba mhlawumbe wena efonini yakho khona izinto ezifihlayo that's why unalawo ma rules lawo ukuthi ifoni yomunye privacy Privacy. Ungadada. Ngosondele kancane mama. Ngithi ngile ifoni yami. Yes, nansi. So yabona yes, vele wonke umuntu unama privacy emhlabeni nawe une privacy anishadile vele unama privacy wakhe nawe unawo wakhe. So but then the only thing makuthi ngizwile mangibuza umamazi ngefoni yakhe ngibuza ukuthi mangathi u-add ku WhatsApp azikho yini engaqhamuke kanixabanisa. So ngeke uxabaniswe indaba yokuthi mhlawumbe umamazi ekhaya kuyathaka WhatsApp or mhlawumbe ngixabaniswa uthando yabo. So yini khona into efihla wena efonini yakho empala nothando unolunye uthando lunalo ngaphandle olwakhe kuphela yayazi ba uyi1 usecela ukubona ifoni ukubona cha ngempela kunjalo njengoba ethi nayo ngayibuke yakhe yabona ngoku hayi too much yini ba shuthi awuvuke yini konke efihla efonini yakho no andifihlile ifone ipersonal mamazi kuyacacisa uyajolo Hayi obvious into yakhe. okay na ifoni uyafuna ukuthi check yakho Akashaka. na ngicela ubambe la awufuna ukuyichecka le no kasikho isidingo why ndiyitheka nangu nje uyakunikeza uthi yena ungayicheck yakhe okay kulungileke uma nje usola ukuthi wena shuthi konke efihla efonini akhona ndifihlayo akusoni lokho So ngithafuna. uyazi mbuzo why efihla What's my ifoni ngithafuna how? hayi no hayi ifoni yami eyam ipersonal yami why so bafumana usho ngitshela ukuthi ngincamela ukuthi umamazi yami manje mangathi okay ngoba ufuna ifoni yakho siyahlukana manje makuthi awungine ifoni yakho ngicamela senihlukana sihlukanisa ifoni mangathi usho njalo hayi bezirathi mamazi awukusho lokho manje Ngizokusho ke. ayo phone in the first kusho mama ungabusathi uzokusho Sizohlukana manje ke mangakhipha ifoni yami. shuthi vela konke efihla hayi behlele kabi no into behlele icinga mase okay improvele ke bafu ukuthi ungicamela uhlukana naye shuthi khona umthandayo ke wena ukudlula yena makuthi shuthi khona umuntu amthandayo sefonini amsavile uncamela ukuthi uyayazi nayo lonto bakhona ningamenzeli yona Khipha ifoni ke. hayibo
Khipha ifoni uyabona. So uzokwenza njani mama? Hayi ngizohlukana na hayi ngenxa imagine into engxakeni Mani wayengafuna ukhipha ifoni kodwa ifihla efonini yakho. into engxakeni unayo umuntu Mina nginawo umuntu. uyayenza wena lo lemni hayi ngiyamnikeza ifoni yami. Indeko uyayazi Uma khona into seyikhona efonini yami. Uma khona seyikhona efonini yami ngiyayidelete fast. Uma kuhlapha ikhonto sengikhohlwa ukuyidelete just ukuthi ngabambi yabo because vele ngulova nami ngiyigangela bonke lova bayaganga yabo kodwa ngisinto emproud ngayo yabo but ngiyadelete if manje obvious ngiyazi ukuthi ngabanje komele singixolise yabo akumelanga sengiqhubeke ngimenze isilima ngenze sengathi yabo hayi into ongayazi mayihlakulanda aba uyazi sofuna ukwazi so afuna le phone ukomba izinto ezikude nawe hayi sesikucelile mfethu so sesikucelile umama azinayo ikhiphile yakhe Mose hayi how Mfethu kathi why manje ngaba nefoni Uyiwona ngaba nefoni Man why shisa le ngane le Uthatha advantage ukuthi uthule uthatha advantage ukuthi umuntu othulile manje Man uthatha advantage usuka le apho usuka khona nizo wena uthatha advantage ukuthi umuntu othulile Ngobona ubethulile Wewe ungafuni ngefoni yakho ke. Why? Ubona ubethulile lo mntana. Hayi wena usile wena. Thatha ifoni yakho ke isihlukane mina nawe. Once. Oh okay umnika lo choice le. Thatha ifoni yakho isihlukane ke. Okay. Kuzobe caca ukuthi shuthi kunomuntu amthandayo vele eceleni. Hayi suka khona njalo apha. Okay nayo umnika isho se right. Thatha ifoni yakho or siyahlukana. Masithi salungiqhela itatha. Na umbuzo uthi ngime la. Salungiqhela itatha. Okay uthi mina ngapha. Buza mama. Ufuna ifoni yakho or siyahlukana? Yeah. Like ngeke ngithembe. Why nisenza so? Why nisenza so masithi? Sezeni beso. Una umamazi wena bethu ujampisa ukuthi khonto yenzayo lana. Ngabe ushaya istory sakho grand wangajampisa yabo in. So mama uyakubuza manje ukuthi ufuna ifoni uhambe nihlukane. Akaqhelanga ngofa ifoni yami lo muntu. Why umqofa ifoni yami? Akaqhelanga ngofa ifoni yami. Ayiqhelanga lo nto le. Uyafuna ukuyicofa wena vele? Ngiyafuna namhlanje. Okay. Amen. So siqhubeka nje senza noma uthatha ifoni yakho yahamba. Ngicela ifoni yami. Boom. Okay. Uthini mamazi? Wait thatha. Mase ufuna ithathe ke. But yazi ukuthi kuphelile phakathi kwabo. Asizoxolisa ngabantu esithi bani. Ayikho lento ekhulumayo. Bese lethi obvious wena kunomuntu omthandayo la mawuthi kanjani shuthi kunomuntu omthandayo la mawuthi uncamela ukuthi ufihlekana lo muntu lo uhlukana nalo shuthi khona umuntu omthandayo vele ukudlula lo Siqale ngayakho Ngicala yakho. Siqale ngayakho sisibheke siqale bafuna usivulele Yivuleni ndithi uyazi phini Ngicala ngayami. Angithi yakhe yala. Okay ivule yakho Sure naye bafuna yakho Ifoni ya mamazi Yini ufuna uyibuka Okay sisibuka ivule yakho Vule yakho Buka kama mamazi just buka mamazi ukuthi right Ukhiphe yakho Uzivulele yakho Mana ngane dlamini Zivulele Bethu yazi lento mhlawumbe lokusiqhubeka kakhulu ngavele mhlawumbe umtshele umamazi because makuthi mhlawumbe ikhonto ekhona because sengibona ngathi mhlawumbe ikhonto ekhona nami umtshele mhlawumbe uqolise eli ukuthi kuse fair mhlawumbe ukuthi uyasblame usblame siyabheda okay it's fine siyabheda kulungile kodwa usuba nje ukuthi uyacheat ngoba vele uyacheat ilento lokhu uyifihla lapho so ngavele uqolise eli yabo sithi sichecka masu face wenzani nezeze uthi usile ngishila nje umsela lo mntwana ubona ngoba uthulile uma vela la iphone le ngicela ngiyela WhatsApp mamazi uyaqala ubamba le phone noma Ayangiqala. Okay hamba search ukuthi I love you siyongixolela mfethu makuthi khona makuthi uyaganga Akuvela mina. vela wena Yeah. phuma lapho mana khona lapho mfethu phuma lapho and then type ukuthi I miss you Hayibo. khona kubona Yeah. khuluma nami Ubani lo girl ke? bani Ubani lo
Ubani uzendle? Yabona ke bafo mina ndithetha. Yabona ndithetha. Uyayibona ke. Yeah. Naye nabafo hayi kuhlapheke ukuthi ngiyibona ubuyithetha. Vele mina kade ngibonile lento ukuthi kunomuntu vele okhona efonini yakhe yabo. So that's why mina bengisiqolisa sase ukuthi hayi no mama zilungile. And last week ngiyacela ukuthi sihlangane wena ngitshela ukuthi uyaphuma nabangani bakho. But le date mayivela la. Okay. Date ngicela yona ukuthi sihlangane. Cousin yakhe izindle. Okay, phuma lapha sitype ukuthi sex. Sibona ukuthi ngeke kuvela usex no cousin. Ukhuluma ne cousin yakhe entombazane usex. Ehlisa emoya. No cousin wakho ngikhuluma ngama sex. Uyabona ke. Ngikhuluma ngaba sex naba cousin. Why in the first place bengamelanga ba ucofe ifone yami. Khuluma eqiniso manje. Ngiyabona masizi. Beniyaplay. Abesibe ucheka iphusana. Oh okay. Okay. So Niyayibona ke masizi into niyenzayo. Niyayibona ke into niyenzayo. Niyayibona. Man wayibona into yenzile wena. Lethu ujump early wena phezulu yabo. Hayi noma So yena hlahle yena umuntu omthandayo lo uzithi yena umuntu omthandayo ukudlula uyayazi ke ibandana yena yedwa qha ke komuntu omdala yena yedwa But ubani uzindle ke? Ozendle bani? Nayisebenzisa condom nozendle. Mhlawumbe kwenzeka kanye ngazi nayisebenzisa condom. Oy mistake man. Baby The mistake. Abantu sidibana phendleni asibazi nobazi. Ithi mina nami ngiyochitha ngizothi mistake ke. Uzofila kanjani wena? No mame John masaqhansanga abantu. Yakubuza Abantu uphila sidibana kanjani? abantu Thiwa uzofila kanjani wena mangathiwa naye wait uzofila kanjani uma ihamba eyojola naye? bengekho xa sidibana thina Ngiyazi sonke. usibenge. Yes uzofila kanjani? No mame So manje ufunani? mama no. Baby abantu abasiyaqala babona sibazi asibona ngobani usigeqa kanti. So man wait okay bafu uyamthanda lo mntana? Ngiyamthanda Wena uyamthanda? Angiyamthandi but ngeke ngiqhubeke naye. Uqhubeka naye. Uma kuthi lapho ehlukana nozinhle Angeke. even bahlukana nozinhle. Shukuthi bengislima mina all the time. Ngeke kwanti serious. Bengekho kwanti serious ke. Uma naye uzothi yakwazi ukuthi bengasinto serious or ukusho manje ngoba ubona umamazi lo because kade unqaba nefoni sonke lesikhathi sakubuza thina ukuthi uma kuthi unqaba nefoni umamazi ukhetha ukudapha washo Into zakho yintoni? Into zakho yintoni baba? ukuthi wena ulungisa into zakho indlela zakho mina ngi-perfect yes ngi-perfect ngi-perfect Ngiyazika. Hayi oh umamazi uqhela ikaka emuzi uthi uzumqhela ikaka Uyangijwayela ke. Thatha ifoni yakho. uthi umqhela ikaka so uyamyeka vele straight Ngiyamyeka. Hayibo phela ngenxa abantu esidibana asibazi ngobani. Asibazi ngobani. sicheck phone yakho Baby asibazi ngobani abantu. oyivula Siqhubisa ngabantu. Hayibo. la usiyakuyeka Bafo. uthekuyeka Bafo. uzoqhubeka izinto nayi phone yakhe Andiyidingi ifoni yakhe. ayidingi phone yakhe Andiyidingi ifoni yakhe. awufuna ukuyicheck Andifuni ucheck ifoni yakhe. why ufuna ukukhombisa ukuthi unjani ukuthi u right so ndela la mama Akusekho need mase ngena la bamba ifoni yakho bamba ibhekise ngapha kuye hamba ku WhatsApp hayi mashita ayikho lento nizayo. Ayikho lento nizayo. yini engakho Ayikho lento nizayo. so siyeke ne Ayikho. vele sekuphelile nalo mama so right Ni right nini thina si right nathi ni perfect nina kweze relationships. uzohamba Wena mana wes uzohamba nobani usuka la Ngihamba nani? okay Perfect. ukuzwela lakho Perfect. Nyani. Yabuza wena perfect or uzindle wakho perfect yena. ubafana futhi ayithatha serious lento lesiza la Ngenxa abantu nje singabazi nobazi esidibana le ndlela. Ewe, angithi nozindle mina ngimazi. Ufunani ke uzindle? because na akaziwa Ufuna uyenza wena le. Yini Into le? le ufuna uyenza. shuthi vele kade solisi Wachitha wena ke. Wachitha. Ublame mina manje. Ublame mina. Asoza lo ngenxa abantu Ublame mina manje. Hamba ngozindle wakho ke. Hamba ke. No man, ngifuna uyenza. Hamba ke. uzosho ufuna ukuhamba then sami semotweni So ufuna ukuhamba? Right ngisho. so ufuna ukuhamba Sesingahamba? Yeah. okay Hamba so bafo sesihamba ke thina Bese ujolana hayi. ufuna kungcono ke, kungcono ufuna kubeka kanjalo Bese ujolana. Kungcono. ufuna kubeka kanjalo Kungcono. Uzobona perfect. Kungcono yavela. Akazokuthithela. Ay angazi ke. Sola nawe. awunankinga noma uthi utshela namona Anginayo inkinga. awunayo Anginayo. angiphi haki nali bus lapha
ngene phakathi useyishayela akayo kanti soyisila akayidla seyidlile udle icala Jam yini inkinga yakho why nisenza so senzeni senzo ningamajita yeah mina yazi bavele iflop ngakhona manje phana yes so why in why senza why chisa ingane why when chisa umtshela ukuthi ngiyachisa mina hayi man yakho ndinga chitiki apha man hayi mina nje angichitha uyachisa bafu uyachisa Dlamini uyachisa Rukuzana nama ngichitha uchithelani hayi man khona uyayazi nawo ngazini mina wesi uyazani ngento yini ufuna umfazi izinto engayazi shafi bona into zegroove into zegroove mina ngihambe groove nje ngoku uyabona izenzeka manje ezanti manje but at least azimini into kodwa unayo intombi ngithi uzinhle uzoqhubeka naye akahambi kaloku endaweni yamabuzo uyazumfundisa phela ngiyakubona ngathi uyisexjaro yilaba vele ba John faka ingane eyintweni mara yabona masimoshe and wesi umuntu and ucabanga umuntu omuhle kanjani andibona intombazane eyithobile manje inkinga wena uyithobanga yaphaphazela yaphaphazela sorry why guys why nisenza so shuthi sorry nje yami okay take us home Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are in the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyumuso khona ubube nana abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diaz Protection behind me. Ngiphinde ngiphathe ubghost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kalo nguyiwani? Nezani? Azange Kusiduka zasetsheli. azange kwi wrestling la.